Ujiyase kusheya into umubuzo wakho uke wawuthatha wawubeka esandleni sakhe akunendaba kwabintshwane kwathi akuvele kusuke kwamanje yonke into ekhaya kwakho yonke into edinje esakweni ekhaya kwakho iyayisiphula manje ihamuka bakhona ifafaza igazi likaJesu ngegama yonke into ayibeka esandleni sakhe ayehlulwa. Thatha umsebenzi wakho ubeke esandleni sakhe ubone ukuthi laba abakuzondayo abafuna ukukuxoshisa bazophumelela bonke nabethi mthakatha wena kanti ukuthi uyisizini yeRehobhothi awuthi phinda kumemezele we are entering into the season of Rehoboth. No devil will do us any harm. Kodwa ngazi ukuthi ungena kanjani uhlezi phansi engathi bengathola ababili noma abathathu abazothi ngiyangena into the season of Rehoboth. Ngingena abathakathi bebhekile, ngingena amathibona bebhekile, ngingena abakuzondayo bebhekile, ngingena iy'qalekiso